Hey, good evening. Sanibonani bafethu, ninjani? Niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfowami Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe niyaphila nonke, sithembe konke kuhamba ngendlela. Angamukela ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Njengoba sesigcine siwuhlanganisile 5,000 subscribers. Thank you so much guys. Thank you. Nge-support yenu. Ngiyanibonga kakhulu. I appreciate it. Nawe ungaka-subscribe ku-YouTube, ngicela wenze kanjalo. Asiqhubeke sibheke phambili. Sibheke phambili, sibheke ku-10,000 la ngifuna ukufika khona nani. Kuningi okuseza, kuningi esisazokwenza la bafethu. So qhubekani support le channel. Ngiyanibonga kakhulu. Ku-TikTok nakhona sesifikile ku-15,000 followers. Ngiyanibonga kakhulu nakhona ngendlela enisupport ngayo. Ngiyanibonga kakhulu. Facebook la sihamba khona kancane siseku-1.6 followers. Ngiyacela nakhona ukuthi siqhubeke sisupport le channel. Ngithi ake ngithathe nje lelithujana ngibonge kini konke lokho. Ivideo namhlanje iqondene ne-MK Party. I-MK Party isemkhankasweni wokwakha ama-structures wayo kuma-province. Ngicabanga ukuthi siyibonile kule mpelasonto esisuka kuyo, that is on 24-25 January. IbeseLimpopo i-MK Party iholwa ubaba uNxamalala, ubaba uMsholozi ehamba nama-officials MK Party bayokwakha ama-structures alapha eLimpopo. Sibonile ukuthi kuleya meeting noma kuleya consultation ebebenayo naleya province kuhambe kahle kakhulu. I-meeting ihambe kahle kakhulu. Sibonile ubuholi baseLimpopo busethwa ngendlela e-right, okusho kona ukuthi laba abalokhu bethi ey'ndabeni nakuma-social media, kuma-content wabo belokhu bethi i-MK Party is a tribal organization egxile KZN kuphela. Angazi ukuthi bayakubona yini lokho okwenzakalayo njengoba i-MK Party iphuma umkhankaso nje futhi ithola i-reception esezingeni eliphezulu kuma-province ase-South Africa. Abantu bayayamukela, bayakholelwa kubaba uZuma. Yingakho njengamanje kune-structure esakhiwe eLimpopo. Umsebenzi omuhle kakhulu-ke lo owenziwa i-MK Party. Okubonisayo ukuthi ubaba uPresident Zuma akahleli, uyasebenza nama-officials e-MK Party awahlela ayasebenza. Futhi le organization okuyi-MK Party, which is only 2 years old, isasemkhankasweni wokuthi kwayona izikhulise, kodwa at the same time inomthwalo wokuthi yenze umsebenzi okufanele ngabe wenziwa amanye ama-political party asanesikhathi akhona, athi afuna ukulungisa impilo yomuntu omnyama kodwa namanje akulungi lutho. So uyabona ukuthi nge-space nje esincane esingaka i-MK Party ikhula kangakanani futhi iy'nhlelo zayo zenza umqondo kangakanani. So lokhu nje angeke ngikushayele izandla mina ngikuveze futhi ukuthi MK Party yenza umsebenzi omuhle kakhulu. Bazovaleka umlomo labathi tribal party egxile KZN. eMpumalanga province siyazi ukuthi kuseney'nkinga ey'ningi. I-leadership ekhona eMpumalanga noma i-detachment ekhona njengamanje eMpumalanga ehola umama uBusisiwe Mkhwebane, siyazi ukuthi ama-challenges abhekene nawo angakanani. Ama-comrade e-MK Party aseMpumalanga amaningi a-confused njengamanje ukuthi kwenzakalani. Ngifuna-ke ukusho lokhu ukuthi lokho esikubone eLimpopo asikulindele ukuthi soon kuzokwenzeka eMpumalanga. I-MK Party njengamanje isemkhankasweni wama-province naseMpumalanga bayeza soon.
soon. So yingakho uma ungathatha ukubheka uSecretary General Secretary we-MK Party uBaba Mncwane uye wabhala again i-circulation ethi akumiwe kuma-province ukuthi kwakhiwe i-structure engafiki uSecretary General noma ingafiki i-leadership ye-MK Party ya-national kulawo ma-province ukuze kube yiyona e-leader ukwakhiwa kwalawo ma-structures kuma-province because uma ngabe kwakhiwa lama-structures kunezinto ey'ningi ezenza kugcine kuba ne-clash noma ne-conflict between ama-comrades. So kuyadingeka ukuthi umsholozi nama-officials akhe kube yibona aba-leader yonke lento. Yingakho-ke ngizothi la Mpumalanga Province nawe lindela ukuthi kungekudala i-leadership izovela eMpumalanga izolekelela ukuthi konke kuhanjiswe ngohlelo ukuze izinto zizoba stable so that sizokwazi ukuthi from local to region to province kuhambe kube ne-coordination, kwaziwe ukuthi ubani ubika kubani kanjani. Because njengamanje kuba ne-confusion sometimes, uthole ukuthi kuzoba nokuhlelwa kwama-meetings ama-comrades. Kube khona abazothi ubani obize leyo meeting, uyibiza ngaliphi igunya and all that because vele kusanale nto yokuthi ama-structures akhona e-MK Party kuma-province njengamanje akuqinisekwa ngawo ukuthi ngabe ama-structures ngempela a-approved phezulu kwi-leadership ye-MK Party. Yingakho-ke sithi ake sinike umsholozi ne-leadership ye-MK Party noma nama-officials e-MK Party ukuthi benze umsebenzi wabo. Inhloso nje enkulu yokuthi ngenze le video ukuqinisekisa ukuthi amalungu e-MK Party kuwonke ama-province ase-South Africa awabe nethemba lokuthi kulo nyaka ka-2026 siyophetha onke ama-province anama-structure asezingeni eliphezulu azobe emiswe ubaba umsholozi nama-national officials e-MK Party, okuzokwenza ukuthi sithembele kulawo ma-structures sikhone futhi ukusebenza ngawo ngokwathemba ukuthi ama-structures agunyazwe phezulu ubaba umsholozi. Ama-challenges yes azoba khona even after lawo ma-structures asakhona, kodwa iqiniso lithi kuzobe sekwaziwa ukuthi a-official. So therefore yonke into eyenziwa i-MK Party ngama-officials e-MK Party ne-approval president, leyo nto leyo isuke i-official and kufanele ukuthi sihambisane nabo bafethu. Yiloko nje ukufuna ukuthi sikwazi ngaso sonke isikhathi sizithobe ubuholi obubekwa i-MK Party. So yiloko bengithi ngifuna ukusho kule video, akukho okuningi. Bengincoma nje umsebenzi owenziwe uPresident Zuma nama-officials noma i-leadership ephezulu e-MK Party njengoba bebeseLimpopo. So-ke sibalindile nakwamanye ama-province afana noMpumalanga njalo njalo. Siyabonga bafethu. Ake sihlangane-ke kuma-video alandelayo. Ngiyacela niqhubeke nisapotha le channel, nisapotha ngokuthi nisubscribe la ku-YouTube, niphinde nifollowe ku-TikTok. Mfaka Mkhonza lo. Ngiyanibonga kakhulu bafethu, niphile. Sesiyodibana kwelandelayo ivideo. Thank you so much.